Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emininjeni. Some of the things that are mentioned here include the meeting that myself and Kat had in Durban. It's mentioned in this letter because Kat told him that. Umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ubuyile njengofakazi wokugcina wekomiti lasePhalamende eliphenya ngeinsolo azenza zokuxambukela koSombusazwe namaqembu ezigelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. I wouldn't know. You wouldn't know. How does General Sibiya know Mthakathi? Because you say, according to you, General Sibiya knew Mthakathi. Is that not something that is... Was it Usayitsheni ufana inkosi wasamisiwe yaqhubeka nokuphekwa ngembuzo eKhomishaneni kaMadlanga namhlanje mayelana nokusondelana kwakhe nabantu abathile. Normally, if the state sees devices and rely on it in the docket, there's an expert report in the docket. This is not there, so that is one of the issues or the items that we ask for. Liphindele enkantolo ephakeme yaseGoli icala elibhekene noVusumuzi Khet Matlala umkakhe uTsakani Matlala nabanye lokuzama ukubulala wabe yintombi kaMatlala uTebo Phutobejane. Ukuthola kube kwembukela ngiyakwamukela ke ezinabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC Lehigh mara ke igama lami nginguDawu Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi wethule incwadi ebhalwe ngesandla okusola ukuthi yalotshwa uJermaine Prim owayeboshwe ke noVusumuzi Khet Matlala. Le ncwadi iveza ke izinsolo kezokuxhumana phakathi kwaMatlala nezikhulu eziphezulu emaphoyiseni nasemnyangweni wezobulungiswa kuleli. Umkhwanazi uthi le ncwadi iqukethe izinsolo zokuxhumana phakathi kaVusumuzi Khet Matlala kanye nongqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu, izindaba ezithinta ukuhwebelana ngezidakamizwa, izinkinga zemingcele kanye nabantu abafana noKatiso KT Molefe. The things that are mentioned here are matters that some of them I was not aware. One of them is I did not know how the minister obtained Kat's affidavit that he came to present here. Some of the things that are mentioned here include the meeting that myself and Kat had in Durban. It's mentioned in this letter because Kat told him that. So this person wrote the things that had not been made public, both in this ad hoc committee as well as at Madlanga Commission. Nokho Mkhwanazi uyavuma ukuthi kuzomela kucutshungulwe ubuqotho balencwadi nakuba iqukethe ezinye zezinto eziliqiniso. So we need to be clear that this letter constitutes hearsay. Yeah, it is indeed, until the author is tested on it. But from my side, as I said, I'm the third person that receives it. The person gave it to a gentleman, the gentleman gave it to my cousin brought it to me. Wachazela ikomiti ngokuthi lenzeka kanjani iphutha lokuthi amaphoyisa akholelwe ukuthi uVusumuzi Khet Matlala wayethumela imali kowabe engongqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele. In our response here, we did say that there was a communication between the general and Matlala. But subsequent to that, there was a bank account that was shared, and the bank account belonged to a third person. And there was money that was moved into that bank account of that third person, and we were to investigate whether that third person is not associated to Gerald Cele. That's what we said on the record. So it is that investigation that revealed that actually those two are not related. Iscawu siyaqhubeka. MKP party. Ikhomishana kaMadlanga ehleze ePitoli yaqhubeka nokupheka ngembuzo iphoyisa eliyilungu lophiko lamacala obugebengu obuhleliwe eGauteng uSayitsheni ufana inkosi. uSayitsheni Nkosi ubuzwe ikhomishana ngeinsolo zodaba lokuxhumana phakathi kwaye ngusomatekisi uMthakathi Mswazi kanye nephini likakhomishana wamaphoyisa uLieutenant General Shadrack Sibiya osamisiwe esikhundleni. uSayitsheni Mfana Inkosi utshele isithangami sekhomishana ngaphandle kungabaza ukuthi uyena wayethunywa ukuze axhumanise uSibiya kanye noMthakathi Mswazi.
ikhomishana ibifuna ukusitholela ukuthi yini eyenza uSibiya abe nentshisekelo engaka yokufuna ukuhlangana nomswazi. Igama lakhe selike lavela phambi kwalekhomishana njengomuntu owayazana nabanye abathile abasolwa ecaleni lokubulawa kanjiniyela uAman Swart eVereeniging. uNkosi uthe sekunguSibiya ongaziphendulele ekutheni kungani wayemagange ngokuhlangana noMthakathi Mswazi. Did General Sibiya know who Mthagathi is? No, according to my understanding, yes, he knew. He knew. Yes, And he wanted to meet Mthagathi. yes. And he wanted you to arrange a meeting with Mthagathi. I was already meeting with Mthagathi. No, you were meeting with him, but General Sibiya also wanted to meet with him. Yes, Yes, and he wanted you to arrange that meeting. The meeting between him and Mthagathi. yes. Yes. And do you know why he wanted to meet with Mthagathi? General Sibiya has been around for a long time. Yes. And there is no way, I'm not painting him bad or he might have not known them. But I think he will be in a better position on how did he met Mr. Mthagathi. Kulindeleke ukuthi ukuphekwa ngemibuzo kaSayitsheni Nkosi kuphothule ngokuhamba kosuku namhlanje. Violence cases directed against Iyaqhubeka nokulalela kubufakazi ikhomishana ephenya ngeinsolo zokuxambukela kwezombusazwe ekuphenyweni kwamacala asuka ku-TRC njengoba kungu-Advocate Raymond McAdam owake wabakisa eminyangweni wezobulungiswa wethula kubufakazi namhlanje. I joined the Department of Justice in 1980, having obtained a BA LLB, and as a prosecutor. At that stage there was no NPA, so the prosecutors fell directly under the Department of Justice. Iyaqhubeka nomsebenzi wayo ikhomishana ephenya ngamacala eTRC emva ukubike yama ngenhloso ukudedela inkantolo ephakeme yaseGoli ukuba ilalela izethulo zabameli balabo abake bengamelela kuleli okunguThabo Mbeki noJacob Zuma odabeni lwejaji uSisi Khampepe njengoba anqaba ukhoxa ekubeni ngusihlalo wayo lekhomishana. Advocate Raymond McAdam wake wabasa eminyangweni wezobulungiswa uyena owethula ubufakazi namhlanje kule khomishana. It's recorded there since 2007 the task team has not sat due to the fact that matters relating to it were tabled before the Ginwala Commission. The effect thereof was that investigations into TRC matters could not continue. Are you able to speak to that? I was not directly involved. Right. The persons who can best explain that would be Mr. Ackerman, who was the senior member of the PCLU, who was in the team. Dr. Ramapiti was the chairperson, and Mr. Pakoli was the national director. So they would have had direct knowledge on what happened there. As I said, I only attended 2 or 3 meetings on at the request of Mr. Ackerman. Advocate McAdam uyaqhubeka nokwethula ubufakazi. Abameli bakaVusumuzi Khet Matlala nowakwabo uTsakane Matlala bakhala ke ngombuso ohudula ke izinyawo kulungiselela ukuqula kwaleli icala. uMatlala ke nasolwa nabo bavele enkantolo ephakeme yaseGoli ecaleni lokuzama ukubulala wayintombi yakhe uTebogo Thobejane. But the state did not receive any. Abameli bamatlala nomkake uTsakane kanye nomsola wesihlanu uNthabisengi Nzama bafuna ukuthi amacala abhekene nabo achithwe ngenxa yokushodwa kobufakazi. uMatlala unkosikazi wakhe uTsakane nabasolwa abathathu babhekene necala lokuzama ukusoconga owabe isinqandamathe sikaMatlala uTebogo Thobejane. Abanye babasola kuleli cala basola ngokuba oshayasibhamu emacaleni abhekene noKatiso KT Molefe. Ummeli kaMatlala uthi abukho ubufakazi obukhomba labasolwa kuleli cala. My client believes it's in the interest of justice that we cut through the chase. We run this case for the 2 witnesses that he believes are pertinent in this matter. Any other witnesses that make reference, we know the normal, the doctor's reports, the ballistic, we'll admit all of that. If there's witnesses that says X, Y, and Z happened, we'll admit that. When we're not prepared, and that I will make very clear, because we believe it's in
admissible evidence. The opinion of some police officers is, in my opinion, it was a hit that was organized. It's impermissible in any case and inadmissible. Ummeli kaMatlala utshele inkantolo ukuthi umbuso kuze kube yimanje awukaze udalule bonke ubufakazi. Normally, if the state sees devices and rely on it in the docket, there's an expert report in the docket. Umbuso kuleli cala uyaziphika izinsolo zokuhudula izinyawo nokucasha ngesithupha. Uthi kwamanje ubhekene nobufakazi obucayi ongeke ukwazi ukuthi ubudalule kulesi sigaba secala. If we have it, we will provide it. The fact of the matter is the interview that she's referring to is also a statement made by accused number 3 containing sensitive information that is currently under investigation. Leli cala liyaqhubeka. Umshushisi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uAdvocate George Balo iqhubekile nokufunda kubufakazi phambi kwenkantolo bokuthatha ikhefu emsebenzini kukaMsola wesibili uBongani Ntanzi. uBongani Ntanzi ucele inkantolo ukuthi ibuyele emuva kancane. Uthe ngesikhathi efaka isicelo sebhayili, istatimende esabhalwa uGininda sathi wayengabonwa emsebenzini izinsuku ezinhlanu. Ubuza ukuthi kwakuphumaphi lokho njengoba yena uma engayi emsebenzini izinsuku wayezoxoshwa. Kose enkantolo la masingathi nje ngithi ukubuyela emuva kancane singajiki inkulumo futhi phambi kwekhotho. Mangikhumbula kahle kose enkantolo nalapha ngenza ibhayili. After istatement sikaGininda sibhaliwe ukuthi mina angaziwa ukuthi nguphi emsebenzini. Ingakho nje ngibuza phambi kwekhotho ukuthi kwakuphumaphi ukuthi mina emsebenzini angaziwa ngoba ukuba ngangilovele 5 days emsebenzini ngaziwa ngangizoxoshwa. Manje la phambi kwekhotho umshushisi yena usetshene ikhotho futhi ukuthi ngangi-applyile ngangicelile mina kodwa kuqala wayethe mina ngangingaziwa ukuthi nguphi. Manje lapho lezi zinto ezingiphazamisayo ngokuthi kahle kahle kuqala ukhuluma ukuthi mina ngangingaziwa manje useyavuma ukuthi ngangicelile. Umshushisi ucele uNtanzi ukuthi uma ephendula akaphendule inkantolo ngokwashiwo enkantolo angaphenduli yena uqobo. Nkosi enkantolo angiphendule yena ngiphendula inkulumo lena eyabheka phambi kwenkosi enkantolo ukuthi mina angaziwa emsebenzini ukuthi ngangikuphi. Akusimine ngasukuma lapha ngatshena ikhotho ukuthi emsebenzini ngangingazi ukuthi nguphi. Nguye umshushisi otshena ikhotho ukuthi ngangingaziwa ukuthi nguphi. Kodwa namhlanje useyafunda futhi khona iphepha la ukuthi mina ngangivunyelwe ukuhamba. Icala liyaqhubeka. Bukele sathi ku eyitolo kade sizobuya ke nezinye izindaba nganyakaza. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usana ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ubuyile ke njengofakazi wokugcina wekomiti laseParliament eliphenya ke ngeintsolo azenza zokuqhambukela kosombusazwe namaqembu ezigelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba la kanjalo uzosithola ngomjalo bazo. Kube impumelelo ukuhlinzwa ngenhloso yokuhlukanisa amawele abafana nazalwa ke ngomasingane kulonyaka yesibhedlela saseMankwenge ngaphandle kwasePolokwane eLimpopo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubethuleleke isiqhoko odokotela abawenze ngempumelelo lomsebenzi obucayi esibhedlela sisemakhaya. Udokotela uNyaweleni Chief Laro uyena obehola ithimba eliqinisekisa ukuthi ukuhlukaniswa kwamawele kuba impumelelo. 7:45 we started. And then by 3:10 we were done. I think that takes us about 8 hours? 8 hours. It took us 8 hours. The babies were joined, the trunk, meaning the body, there were organs that were joined. We had to separate and make them share, and that is a complex surgery. But we delivered. We are very excited about it. Ukuhlinzwa kwamawele kuphothulwe emva kwamahora ayisishiyagalombili kanti ukuphumelela kokuhlinzwa kwalamawele kube ingqophamlando kakhulu kulesi sibhedlela ikakhulukazi ngoba kuyisibhedlela esisemakhaya nje. This operation represents a historic moment for Limpopo MEC. For the first time in South Africa, a rural hospital has accomplished such a high-scale operation. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ushayele ihlombe ithimba elenzele umsebenzi. Thank you for having succeeded in doing this unbelievable
complicated and difficult operation. Amawele aqhubeka nokuthola ukunakekelwa isibhedlela. Liyaqhubeka enkantolo ephakeme yaseMthatha ehlezi lisikisiki icala elibhekeneke nabasola abayisithupha abasola ngokusocwa ngabantu abayi-18 engobozane elisikisiki ngo-2024. Kanti ukuzwa kabanzi sixhumana-ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundisa Mhlekude onkanise khona laphana-ke elisikisiki. Fundiswa, asikubingelele sikwamukele ezindabeni-ke zehora lokuqala emini besacala nje usibeke esithombeni ngosekuqhubeka enkantolo namhlanje. Ndiyabulela Dawudi, ngaphakathi enkundleni namhlanje sibona uwarrant officer Ntsikelelo Sambudla yena ke lipolisa elathi lafaka imibuzo ummangalelwa wesithathu uSipho Soxolo Myekethe koko kusemva kokuba eye wafumana inkcukacha okanye kwimpimpi ethile eyayisemthatha eyathi inolwazi ngendima eyathi yadlalwa nguSipho Soxolo Myekethe ekubulaweni kwabantu abalishumi elinesibhozo engobozana. So namhlanje ususela izolo oko umnomzana uwarrant officer Ntsikelelo Sambudla enika ubungqina nalapho ke igqwetha likaSipho Soxolo lixambulisa ngelithi iclient yalo ixambulisa ngelithi yona kuqala yathi xa ifakwa imibuzo yabethwa kanobom yogqunywe inhloko ngeplastic nalapho kwathiwa xa sele ikulungele ukunika okanye ukuthetha inyani ize iphakamise okanye ishukumise unyawo. Ithi ke xa sisiva yashukumisa unyawo okanye yashukumisa unyawo yathi yayi inolwazi ngento eyaqhubeka engobozana noxa nje yona isazi ukuba ayinalwazi. Uthi ke umnumzana uSambudla waye apha ekumncineni ngemibuzo uMyekethe waye wabaxelela ukuba kukho umpu okanye izibhamu ezingaphakathi endlini yakhe nalapho bathi bamthatha bamsa kodwa ngelishwa zange bafumane nto. Inkundla isaqhuba Dawudi. Sibonga kakhulu umbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundisa Mhlekude sibekela khoma ke eselisikisiki eEastern Cape. Udokotela wezifo ezidalwa ngamagciwane esifundazweni kwaZulu Natal unxusa ukuba ke kwehlisa umoya kulandela ke imibiko yomkhuhlane obamba ke izingane eThekwini. Kusolakala ukuthi ke lo mkhuhlane usabalala kakhulu ezikoleni zamabanga aphansi nokuyinto esiyenze baqapha ngelokhozi abazali. Isazi kweziphathelene namagciwane anhlobonhlobo uLilicia Kaunda uthi utwahlane luyisifo esikhathazayo ngezikhathi ezithize zonyaka. Lovame ukungena ezinganeni ezineminyaka eyishumi kuya phansi, ikakhulu lezi ezinamasosha omzimba abuthaka. NgokukaGaunda, leli gciwane lithelelana kakhulu ezindaweni ezifana nezikole kanye nezinkulisa. Uthi leli gciwane lisabalala ngokuthintana amathe nomjuluko noma ukusebenzisa amathoyizi kanye namathuluzi okufunda aphathwe umntwana onaleli gciwane. Ukuhlonza lesifo sisanda kuqala kubalekile. So with hand, foot and mouth disease, the common symptoms are tiny fluid-filled blisters that occur on the palms, the soles, within the mouth, on the tongue, and the mucosa within the mouth, as well as the individual may have a sore throat, fatigue. The other problems that may arise are very rare. They can be very rare complications. uGaunda ubuye waxwayisa ngotwahlane ukuthi aluzitheleli izilwane. Those are completely separate entities, and in cattle, those kind of viruses that cause the disease do not actually affect humans. Hand, foot and mouth disease, on the other hand, is caused by a group of Coxsackie viruses and is usually most common in children under the age of 5 years. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Luseqhulwini udaba lwethenda yamabhiliyoni yokuphakeleka izikole ukudla isifundazweni kwaZulu Natal. Abanye ke abahlinzeka ngokudla ke ezikoleni sebenikele enkantolo malungana nongaqondakali kokunikwa kwabanye umsebenzi wokuhlinzeka ngokudla ezikoleni. Zilokhu ziqhubekile izinkinga eziphathelene nohlelo lokuhlinzeka ukudla ezikoleni. Lokhu kuza emva kwezinsolo zenkohlakalo, ukugxambukela kwezepolitiki kanye nokukhwabanisa kwamathenda. Abahlinzeki bokudla ezikoleni basola ungqongqoshe zemfundo umnumzana uSipho Hlomuka ngokukhwabanisa lethenda engu2.9 billion wamarandi ukuze kuhlomule inkampani yezihlobo zakhe. Lezi zinsolo ziholele ekutheni undunankulu kanye nomnyango wezezimali esifundazweni benze uphenyo.
Kodwa-ke imiphumela yophenyo ngenqubo yamathenda ayikakhishwa. Abahlinzeki bokudla ezikoleni basola uhulumeni wesifundazwe ngokuhudula izinyawo. Engxoxweni yangaphambilini ne-SABC, abahlinzeki bokudla ezikoleni baphinde bezwakalisa izikhalo zabo. But alisekho ithemba esisanalo noma esalibeke kuwona lawa ama-appeals because uma ubuka indlela izinto esezihambe ngayo ukufika la ubona into ethi ungathi kunokukhulumisana okukhona phakathi kwaleminyango. Abahlinzeki bokudla ezikoleni bathathe isinyathelo sokuya enkantolo ukuvimba umnyango wezemfundo ekunikezeni lezi zinkampani izinkontileka. Ekugcineni ithemba lokugcina umuntu asangaba nalo ukulibeka kwi-justice ukuthi eventually ingakwazi ukuthi yenze the so-called justice after all. NginguNhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Mukelo umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu ngayindawo. Mugeli usale kahle.